Sanibonani guys, igama ngiqabile nginiphathela amazibela omkhokha ngomhla ka-29 July. Yo guys, uNdlovu angazi noma ngithi ngiyamdabukela noma ngithi cha. Yey, usenjengenkuku enethwe imvula engazi noma ilanga liyashona noma liyaphuma yini. Ufikile kuphakathwayo emzini wakhe wazocela okungokwebandla. Wathatha yonke-ke ifayili wayithi gqi kuphakathwayo nomnyango wazamanzi-ke usuzophathwa uphakathwayo, ngeke usaphathwa uyena. Hhayi-ke akapholisanga amaseko-ke uGumede uhambile wayombiza lo bhuti lo ekade benza ubukhoshosho naye baba nomhlangano. Uthe ubhuti methi nhla, hayibo akusiyena uNdlovu lo. uGumede wamane watatazela ibhulukwe lagcwala umoya. Wathi uphi uNdlovu? Wathi uphakathwayo hhayi usemane wahosha imfe. Wasula laphaya esikhundleni sokuba semnyangweni wamanzi, mina manje ophethe. Ubhuti wamane watatazela waqhaqhazela wathi ungathuki, nami ngake ngabamba nje lesi sikhundla futhi ngisho umphathi wakho uyangazi ithi ngimfonele manje. Ungamfoneli bhuti. Wathi watatazela kangaka ndoda kwenze njani? Wathi bhuti ngisacela nje ungangimosheli impilo yami. Hayibo phakathwayo wathuka wabamba ngenzansi ukuthi yini manje athi uzomoshela impilo. Wathi mina noNdlovu sasine deal yale mnyango wamanzi, manje mengase kufike endlebeni zamphathi wami ngeke impilo yami izomosheka. Wathi yini le enanenza ideal ngayo? Wathi uNdlovu wangikhohlisa wangiqila, wathi yena ubekade ekhuleka kwavele sibonakaliseni ukuthi akumele senze lento esayenza. Ngiyaxolisa bandla bhuti ngicela ungangimoshela impilo yami. Guys, uphakathwayo-ke siyamazi into nje ebhidakazwani nayo. Umane nje waqonda ngqo kuNdlovu wabiza umhlangano naye bahlanganelele eqeleni. Wathi uNdlovu uthi uyangibiza. Wathi yini le oyenzayo? Wathi yini ukhuluma ngani? Angikuzwa kahle. Wathi ungazi wenza into embi kangaka, untshontshelelani ibandla. uNdlovu wayibuka wayibuza wayiphendula ukuthi uthole kanjani uphakathwayo. Wathi abazalwane bayafika lana mihla namalanga kanti wena ubhizi usebenzisa umoya wobumnyama ukuthi uqile ibandla. Yindaba ufuna ukuba yithuluzi lobumnyama. Wamana waguqa phansi ngamadolo uNdlovu. Wathi ngiyaxolisa phakathwayo, ngisacela ihlale phakathi kwami nawe le ndaba ingaphumeli ngaphandle. Wathi imanyala amandla owenzayo Ndlovu, phendula. Yingakho kusho ukuthi usulile ebandleni? Wenze kahle futhi wasula ngoba ngempela lento oyenzile iyanyanyisa. Wathi phakathwayo ngicela sithandaze. Wathi sithandaze ini? Thandaza wedwa, mina ngizokulalela, ngifuna ukuzwa kahle ukuthi yini lo ozoyithandaza. Wamane wathi sithandaze mfethu, sithandaze. Eguqile guys, ubona kahle ukuthi usiyasaba manje ukuthi lezi zinto kade ezenza amanyundululu lawa azovela ngaphandle abantu bonke bambone ukuthi kanti uyinhloboni yapenda. Uze washo wathi ngisacela uvikele isithunzi somndeni wami, ngicela ungatsheli umuntu, lento le izongihlambalaza ihlambalaze ngisho umndeni nami. Usiyakubona manje lokho, kodwa ngesikhathi ebhizi enza ubuqhophololo wayengakuboni konke lokho. Guys, uNdlovu hayi siyayicela ivuthiwe bandla ngayo. Iphele lapha-ke guys, ungakhohlwa ukusubscribe and like and comment.